Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Igama lami uMoyane Nkosi, insizwa eqhamukiso wethu. Yebo. Today we'll be talking about imithi, different kinds of imithi, but today siphethe Velebahleke. The reason being sisebenzisa imithi, it's to recharge our energies, to connect with our spirits, to connect namadlozi wasekhaya nakho konke lokho, and to fight bad spirit and energies. So now today umuthi engiphethe is that ngiphethe Velebahleke, umuthi nje othandeka kakhulu. So now when we speak about Velebahleke sikhuluma ngomuthi omhlophe. Now this muthi sisebenzisa ngendlela ukuthi ke manje mawufuna ukuthandeka, mawufuna ipromotion emsebenzini, mawufuna ukuthi manje izinto zakho zihambe ngendlela efanelekile, mhlambe ke futhi ke siyakwazi ukuwuthena siwenze ukuthi ke manje ube umuthi okwazi ukuthi ukulwele ebantwini ezitheni zakho, sihlanganise ngisho neminye imithi. So now mase ngiphethe kanje ugayiwe ke lo ngiphethe. Now it's a beautiful muthi that esihlezi usebenzisa kakhulukazi usebenzisa nanoma siye emfuleni. So now nokunuka kwakhona kuyasho ukuthi umuthi othandekayo kakhulu, so ingakho babiza uVelebahleke. So masihamba siyowukha, siwukha ngenye indlela and siyawukhanyisela before siwuthathe esihlahleni sakhona, right? So now into enzakala is that before usebenzisa ke lo muthi lona is that wena kwamele manje uwazi ukuthi usebenzisela for ini, and again, what do you want to achieve by using this particular muthi. So now when you use it, uyakwazi ukuthi manje uphalaze ngawo, uyakwazi manje ukuthi ugeze ngawo, uyakwazi manje ukuthi ufuthe ngawo. So now ukuthi ukwazi ukuthi thandeke ubukeke emphakathini, and futhi ke manje abantu bakujabulele more, especially futhi ke manje when you in a relationship. Let's say for instance relationship yakho ayihambi ngendlela efanelekile manje, you can still use the muthi lo ukuthi uphaleze ngawo, so that it can cleanse your spirit, so that it can cleanse umoya wakho ukuphele ukuthi manje makakubona akuthande ngendlela efanelekile. So now ingakho babiza iVelebahleke ukuthi nanoma uvela endaweni uyathandeka, nanoma uvela endaweni bayakujabulela abantu. So now ivela ngayo ndlela leyo ke manje khehla lami ukuthi manje mawuzosebenzisa futhi uyawuphahlela njengoba manje ukwazi ukuthi uthole enyangeni. Mase suphendula ke futhi ukuthi manje ukwazi ukuthi ukulwele ezitheni zakho, ukuthi manje we creating a shield out of it. So now how do we create a shield out of iVelebahleke? Si create ngendlela ukuthi ke manje nanoma uthi uya esimweni sokuthi let's say for instance you are a court, siyawufaka entweni zamacala futhi ngenye indlela thizeni, like the way suthaka ngakhona, the way we use it, the way sumixa ngakhona, so mixa ngendlela ukuthi manje whatever bad spirit is trying uku-attack ungabonakala vele uthandeke nje sithubeni. So now isebenza ngaleyo ndlela leyo ukuthi manje nanoma uzosebenzisa uyawukhulumisa kakhulukazi lo muthi lo othanda ukuthi manje before uzosebenzisa ukhipha imali nje eyuhlweze, meaning that ukhipha imali ekhanyayo, ufaka emanzini wakho, uyayikhulumisa ukuthi manje whatever le ozokwazi ukuthi ofuna ukuyi-achieve ngalo muthi lo is that ukuthi ukwazi ukusebenzela ngokushesha. Mawuzokhunga ke manje ukhunga ngendlela ukuthi manje ukwazi ukuthi ufike la kumele ukuthi ufike khona. Let's say for instance uyahamba uthenga la uthenga khona imuthi shop, kwamele manje uhlanjulule ngoba umuthi omkhulu kabi lo ukuthi ukwazi ukuthi usebenzise ukuthi whatever le ehlangane nemimoya wakho, whatever le ufuna ukuthi ispirit sakho sigezeke ngakhona, it's the best muthi okwazi ukuthi usebenzise. Ungasebenzisa ke ingane encane from 10 years old ukuya phezulu, right? And then futhi iyakwazi ukuthi ugeze ngisho namadlozi ngendlela efanelekile, iyakwazi ukuthi ngisho nezalukazi abomkhulu nabogogo nabo bawusebenzise, iyakwazi futhi ukuthi uchele ngawo ekhaya. Let's say for instance ikhaya elingathandeki, iyakwazi manje ukuthi uchele ngawo usebenzise lapha ejaridini ukuthi manje ke konke lokhu ukuze like lethe inhlanhla ngendlela efanelekile ukuze abantu aba-pure hearted, ngoba manje singathola manje kube nomuntu futhi ke ozothanda ukugangala ekhaya alahlele izinto zakhe ekhaya emagcekeni, meaning that afuna ukuthakatha umuzi. So now lo muntu uyakwazi ukuthi uchele ngawo uphendule ngenye indlela manje. Let's say for instance uyachupha ngawo, which means ke manje sithi siyachupha, sithi manje sisetha i-trap ukuthi whoever ufuna manje ukufaka imoya emibi, ufuna ufaka imithi yakhe emibi, siyakwazi usithathe lo muntu lo suvuthuzele nje egedini bese hayi inkosi impela nje iyakwazi ukuguqula umuthi obhedayo wenza ukuthi umuthi kube umuthi omuhle obonakalayo. Lo muthi lo uyakwazi kumele usebenze ngendlela eyiningi, but ukuze usebenze kakhulu kwamele manje ke uhambe uye esigangeni uyogeza ngawo esigangeni.
uyakwazi futhi uhambe ugeza ngawo kuphi nasemfuleni, uyakwazi futhi ugeze ngawo futhi nasekhaya ejardini. So na ukuze izinto zakho manje zihlangane ziconnect ngendlela efanelekile. The reason why ukwazi ukuthi uhambe uyogeza ngawo esigangeni nasemfuleni is that ukuthi ke manje yonke lemimoya le ozama ukuyiconnecta namadlozi wakini ihlangane ngendlela efanelekile, so that they cannot clash. Because of now ekuhambeni kwesikhathi yakwazi ukuthi imimoya iclash ngendlela engekho right, but ngokusebenzisa lo muthi lo yakwazi ukuthi ijabulise ini amadlozi wakho, yakwazi ukuthi ijabuliseni nabantu oqhumana nabo, abantu osebenza nabo, abantu obhekene owenza nje any relationship with them, yakwazi nje ibajabulise, like nibe in a good space with them, more especially efamily. So yakwazi ke manje ukwazi ukuhlanganise, phalaze futhi ugeze, uchele futhi yakwazi ukuthi uyishise, uhlanganise neminye imithi ukuthi manje whatever lefuna ukuthi yenzakale ngendlela efanelekile. So now hayina bungozi. Ngisho njalo ke if mangithi hayina bungozi ngithi yakwazi ukuthi uyiphuze, you can consume it ngendlela efanelekile, yakwazi futhi uyithene yona uyenze ukuthi ibe yimbiza ngokwayo. Yathola into engisho. So yakwazi ukuthi uyithene ngenye indlela eziningi, kodwa kuya ngokuthi wena muntu uyikhulumisa kanjani and ufuna uku-achieve ini from this particular mood. Yathola into engisho. So now ke wena kwamele uzame ke khehla lami nanoma uyithatha enyangeni yakho uyawukhanyisela, nanoma uzosebenzisa mawubeka emsamo ukhanyisela ngemali ekhanyayo ekuyi-2 rand or kuyi-5 rand, ukuthi ikwazi manje iyenze lento le ekwazi ukuthi manje iyenzakale ngendlela leyo wena uthanda ukuthi yenzakale ngakhona. Vele bahleke ke lona wena mafuna inhlanhla, wena mafuna umsebenzi ngendlela efanelekile, wena mafuna ukuthi ube in a good space nabantu bakho or nefamily yakho, umuthi ungawusebenzisa ukuthi wazi ukuthi uthandeke, ubukeke emphakathini, uhlokonipheke futhi ngoba umuthi futhi onesithunzi phakathi kuwo. So ke mawuphalaza ngawo uyakhulumisa, uphalaza nje edrainini ukuthi manje whatever energies leyo boyikhipha ukwazi ke manje ukuthi ingabuyi kuwo. So nawe isebenzisa ngendlela eziningi ehlukahlukene ukuthi uthandeke, ubukeke, ubonakala. So lo vele bahleke mutho muhle kabi khehla lami. So uthandeni ke usebenzise ngithakubeni kuhle, thokozana.